Siphinde sinibingelele babukeli be-channel mase sibonga ukusubscribe kwenu u-YouTube Studio kade sisendele i-message esihalalisela ngama-subscriber ethu ethi asedlulile kwi-stage lokuqala. Ngiyacabanga ukuthi ngeniphela amandla lokho bengengenzeka ngaphandle kwenu. Laphana kunomuntu ocele simchazele umehluko phakathi uthi awucela simchazele umehluko phakathi kwendlinza nethuna. Akusiwo wonke, please take note, akusiwo wonke umuntu oba nendlinza. Abantu abathize ababa nendlinza, ikakhulukazi nje thina kwaZulu kuba izilo, nabanye basemndenini abathize abasondelene nesilo ababa nendlinza. Indlinza akusilo ithuna, indawo eyakhiwe njengethuna noma njengengcwaba, kodwa akufihlwe muntu kuyona. Ufakwe isithombe salowo okwabhalwa namagama akhe nomlando wakhe, ukuze abantu abayizivakashi noma ama-tourist bebone khona ukuthi kwakuwubani kanjani kanjani, kodwa umlando omncane phela ngoba ngeke kubhalwe yonke into. Kwenzele nesizukulwane ukuthi sikwazi ukuthi sitshengise ukuthi ubani waye kanjani, sichazeleke mase kumbozwa kahle ukuthi kungaphazanyiswa yilutho noma kukhona imvula noma yilanga. Kanti ithuna noma ingcwaba lapho kusuke kukhona umuntu ofihliwe, while kwindlinza kungekho ofihliwe. Kuvamisile ukuthi kube inkosi ngoba inkosi akufanele kube nomuntu isilo akufanele kube nomuntu owaziyo ukuthi sifihlwephi. Ngisho lapho esifihlwe khona ngqo sesikubize ngendlinza ngoba akekho umuntu osukazi, kusuke kazi abathize, akufanele isilo kwazi ukuthi sifihlwephi. To cut matters short, a place of symmetry ila esithola khona amandlinza, shuthi kufihlwa ama-dignitaries kwamanye amazwe. Kuthi la akho umuntu ozomfica efihliwe lapho encwatsheni. Bese kuthi i-place what we call a graveyard isemangcwabeni, lapho-ke esizothola khona kune-funeral kuzongcwatshwa umuntu. Kunomuntu otholakalayo osuke encwatshiwe lapho. Kune-history esinomlando esinawo-ke ngendaba yendlinza, yokudlinza kwenkosi. Isilo sake sahamba sithathwe abamhlophe, sathi masibuya sabuya sebesifihlile ebhokisini. Sasingafihlwa-ke thina ngebhokisi. Sathi masibuya silivaliwe lifasiwe, kwatshelwa lo owayephethe ngaleso sikhathi kade besidingisile isilo, sesibuya sesithule, bathi angavulwa la phakathi ngoba isilo sibulawe isifo esithile, masingavula kuzobhubha isizwe. So-ke lo wayephethe-ke ngaleso sikhathi akayikholwanga leyo nto, wayindlinza leyo nto. Shuthi lento it's a doubt kithi ngoba sithi indlinza, i-symmetry, place of symmetry, thina sithi indlinza. Kwathi makubekwa leyo nto bathi mabehamba wavuma wathi leso silo esasiphethe ngaleso sikhathi savuma sathi hayi ngeke kulungile, ngeke size simvule. Sathi mabehamba sathatha-ke satshela isizwe amabutho ukuthi thathani amahlahla niphose phekwa lento, akufihliwe umfowethu la, akekho umfowethu la, baqamba amanga, wabaswa kosiwa inyama. Yikho-ke sinomuzi laphana ekuthiwa iKwadlamahlahla. Ngiyacabanga ukuthi ichazekile-ke incazelo yendlinza nethuna. Siyabonga kakhulu ukulalela kwenu nokubukela kwenu. Ningakhohlwa ukusubscribe, ngaphandle kwenu le channel ayilutho.